Igama lami uBulawayo elibeni ilapho engafihlwa khona. ULazaru umfowethu mina ngizalwa uThuneni noGoqanyawo. Ngizolanda uNontombi ngizwile kuthiwa ngizwile kuthiwa useshiyile. Kepha ukufa akunacala uNontombi yena othatha isinqumo sokuzijezisa ngesigwebo sentambo. Thina sikhule sibathathu ekhaya. Mina bengivamise ukulusa amadada koyisemkhulu. Ukufa uyena umagcina kaThuleni uLazaro mfowethu. Naye wahamba ngosuku lwesine ekhaya. Ngakho-ke nathi siyazi ukuthi kunjani ukulahlekelwa yilunga lomndeni. Ngizolanda unontombi ngizwile kuthiwa useshiyile. Ekufeni kwakhe basola isifo sikagawulayo. Mina ngisole ngathi lona uthando lubabulalayo. Kowahamba ngesiqukulo sikalibambe elingashoni, ubumnyama bumfikisela ngezinyembezi inhliziyo ithi ngubambulayo. Ezakwanqenqema zafela emfuleni. Ezamfulela koguqa sithandaza ukuhlupheka ziyakwazi bekubhalwe emadolweni. Athi omunye thina sikhule sihlupheka. Ngakho-ke kuyabiza ukuhlala emathandweni. Kepha leli findo likasofa silahlane liwuphawu lokuthi ukufa ngisakwesabi. Ngoba sengimtholile ngamfela empilweni igama lami uBulawayo ngivumeleni ngibuyele emhlabeni. Ngiyobatshela imfihlo ukuthi uLazaru waphuma kanjani emathuneni kunezinyembezi ezawela phansi emhlabeni. Ithuna labuza kuyena Ukuba ngani uthando lungcono kunokufa. Isambulo saveza ukuthi uthando lunamandla okunqoba ukufa. Ngoba uma lezi zinhliziyo isemathandweni, kwazibani noLazaru zingamvusa emathuneni. Athi uLazaru uthando kaliboni. Kepha ukuba semathandweni ikona okwamvula amehlo. Athi omunye le nkondlo inamandla, iyona engenze ngazalwa kabusha. Kunezidalwa ezafela emathandweni zisadla ubusha. Athi omunye le nkondlo inamandla iyona engenze ngazalwa kabusha. Igama elithi inkondlo ilona eseloba ithemba lami. Athi omunye abafazi neziphaqula imizimba. Lo wami izolo ubeyindoni yamanzi namuhla kampofu ngathi umbethe ilanga. Athi obhalayo ubuhle buyinkohliso ubukeka kuyize wesifazane omuhle wesaba uJehova. Abaziyo bathi intombi ishelwa ngamanga. Okusobala thina uthando lweqiniso kasilazi ngoba ukube besilazi mhlasimbe ngabe sifunda nangale esikoleni athi obhalayo imfundo kayigulelwa kepha umagcina wami uqhuba isisu njalo ekuseni maye esikoleni mina iqiniso ngiyalazi unentombi igama lakhe belingamfanele igama lami uBulawayo elibeni lapho engafihlwa khona ngizolanda unontombi ngizwile kuthi useshiyile kepha ukube benimthanda unontombi mhlasimbe beninamandla okumvusa kwabafile ngoba isambulo sithi uma lezi zinhliziyo isemathandweni kwazibani noLazaro ngamvusa emathuneni yabo.